Ispring onion, ukufaka imvunde ngaphezulu komhlabathi. Ispring onion iya ngokuduma ezingadini zemifino. Inamavithamini u-C, i-folate ne-peptide. Ispring onion iya ngokuduma ezingadini zemifino. Inamavithamini C, i-folate ne-peptide. Ispring onion itshalwa endaweni enamazinga awu-12 degrees kuya ku-25 degrees okushisa. Kodwa ingatshalwa unyaka wonke ezindaweni ezingashisi kakhulu. Ispring onion inethuba eliningi kunabanye o-anyanisi ngoba ivuthwa emasontweni ayisithupha kuya kwayishumi. Kanti futhi ikhiqiza imifino kakhulu okuwenza ukuthi ithandwe kakhulu. Uma utshala endaweni enkulu, lungisa olayini ababili babe amasentimitha ayishumi ukuhlukana ukuze ukwazi ukuhamba phakathi kwabo. Ingadi encane yona kumele uyivundise isivande ngemvunde size sifike emasentimiteni angama-45 bese utshala olayini abathathu babe amasentimitha ayishumi ukuze ube nendawo eyanele. Beka intambo yokukala ngamasentimitha angama-75 esikhonkwaneni bese uxhuma nesinye isikhonkwane seceleni kwaso. Beka izikhonkwana zesikhashana ngamasentimitha angama-25 bese ubeka intambo ukuze wakhe indawo yomquba. Yiba nesiqiniseko sokuthi izintambo zinamafindo aqinile futhi ziqondile ngokuthi uziphakamise ubuye uzehlise. Susa ingubo yomdali ngamasentimitha angama-25 ukuze ube nesiqiniseko sokuthi akukho okugqibekayo. Uma ugqiba ingubo yomdali ingakabuni, lokhu kungabanga umhlabathi ukuthi ube ne-nitrogen engeyinhle bese yehlisa ukuhluma kwezithombo. Faka imfologo emhlabathini ibe amasentimitha angama-30 ukushona phansi bese uyayidonsa kancane kuze kube umhlabathi uyathamba. Susa amatshe namagabade ngemfologo kodwa ungalingeki ngokuphendula umhlabathi, ugabe nje. Phinda lokhu njalo ngamasentimitha ayishumi uhamba ngolayini. Ukulungisa umhlabathi one-acid kumele wenze indawo engamasentimitha angama-20 bese ufafaza isandla esisodwa somlotha wezinkuni imitha ngalinye. Ispring onion idinga ukutshalwa ngamasentimitha 2 emvunde ngaphezulu bese uba banzi ngamasentimitha angama-25. Akudingekile ukuxuba imvunde nomhlabathi. Le ndlela yokuthela imvunde ngaphezulu iyokulandela lokho umdali asikhombisa khona ekuqaleni komhlaba wadala izitshalo ukuthi zithole umsoco emhlabathini. Cindezela phansi emseleni ngegeja amasentimitha 2 kuleli bhande elingamasentimitha angama-25 ububanzi bese uphinda lokhu njalo kumasentimitha angama-20 kolayini. Tshala imbewu ka-anyanisi ngamasentimitha 2 ukushona phansi bese ihlukana ngamasentimitha 5. Kubalulekile ukuthi imbewu ka-anyanisi ithintane nemvunde, ngakho-ke mboza imbewu ngokuvala umsele bese umbambatha umhlabathi kancane. Ungayibuyiseli ingubo yomdali kuze kube izithombo sezimilile. Emumva kwalokho usungayibuyisela emaceleni ezitshalo. Yiba nesiqiniseko sokuthi ingubo yomdali imboza ngamaphesenti ayi-100 bese ubugqinsi buba amasentimitha 2 ukugwema ukhula. Ispring onion itshaleka kahle ngezithombo nangamaqembu. Tshala izimbewu ezintathu kanye nesithombo bese uyasikhipha uma sesiside ngamasentimitha ayi-10. Sebenzisa i-double stick uyiphendule ingene engubeni yomdali bese uyayicindezela emqubeni uze ufike lapho ufisa khona. Phusha lezi zimbobo ngamasentimitha angama-20 phakathi kwezitshalo namasentimitha angama-20 kolayini ngokuma ngokwedayimani. Imba isithombo bese uyasicindezela phansi nge-double stick noma usebenzise umune wakho ngokutshekile. Ucindezele imvunde kahle ngasezitshalweni.
Lokhu kwenza ukuthi izithombo zingagobi futhi umoya ungangeni ezimpandeni. Ispring onion ithatha amasonto ayisithupha kuya kwayishumi ukuze ilungele ukuvunwa. Uma iziqu zayo sezibanzi zisuse bese uchutha izimpande ukuze ulungiselele ukusidayisa. Ispring onion idinga ukuvunwa noma yinini uma isikulungele ukuvunwa. Ngakho-ke ungafakwa kubhaskidi wemifino ngezikhathi ezahlukile. Summary. Gaba olayini abahlukene ngamasentimitha ama-75 avuleke ngamasentimitha angama-25. Faka isandla esigcwele somlotha wezinkuni emitheni elilodwa. Faka imvunde ngaphezu kolayini obanzi ngamasentimitha angama-25 ube ugqinsi lwamasentimitha 2. Vala kube yileveli bese ufaka ingubo yomdali. Uma ufaka imbewu, yenza imisele emithathu eshone ngamasentimitha 2 ihlukane ngamasentimitha 10. Uma utshala isithombo, yifake ihlukane ngamasentimitha 10 kolayini abathathu abaqhelelene ngamasentimitha 10. Uma ufaka imbewu, uyishonise ngamasentimitha 2 ihlukane ngamasentimitha 5 uvale kube yileveli. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.